Sambula babukela igama lami kusibongiseni wakamthethwa sivakashile ke bafowethu ke namhlanje sivakashele endaweni yasemkhamangwe la khona esizobuka khona noma esimenywe khona for umemulo nomembeso kaZanele Buthelezi. So sithe asibungaze naye namhlanje simvakashele sizwe ukuthi izinto ekanjani namhlanje ngoba kusuku lakhe. So sothi siqedela lapho ke ngoba sikhuluma nani babukeli bese sivakashela yena endlini simcheck ukuthi yena ukanjani usiphatheleni namhlanje yini ezolandela after izinto eziqhubeka osukwini. Mina ke njengosibongiseni wakamthethwa ke ngisawubona yena ukuthi what's going on izinto ezithini uyena ozobe sengithathe ngifaka ukuthi hayi siza nje namhlanje ngiyabona kubhizi nenyama ilindile yonke into ilindile sendaweni yasemkhamangwe izinto zimoja umoya yonke into ishaka kamnandi ilanga liphumile kusekuseni thina sithi siyochecka khona bese siyabuya kuwe mbukeli sibuye nezimnandi siyabonga. Bafowethu babukela igama lami usibongiseni wakamthethwa sela endaweni yasemkhamangwe la kunomcimbi khona kasisi sesimbonile ke ade ngimbheka zonke izindlu ngaze ngamthola usisi ubesaphopotha ngoba nimbona nje usayilungisa simphuthumile usazogqoka eqhubeke nokugqoka sisi unjani? Ngiyaphila phethe njani? Hayi ngiyaphila bengisacela utshela ababukeli igama nesibongo mama. Oh alright igama lami uZanele waButhelezi. Ya uZanele wakabuthelezi senizwile babukeli besacela usisi kahle kahle la ekhaya umdala uphathi nendawo uSizanele. Hayi ngilandela nje osekugcineni. Bakhona babe baningi bese kuba khona mina ke bese kuba khona ukugcina. Ngoba sesizwile ke babukeli ke sivakashile simenyewe yena ku uSizanele umnikazi womcimbi bese cela sichazele usisilala ukuthi usimemeleni ilolu suku lungani lunjani kuyena. Alright namhlanje mhla 9 April ngimeme Ikalamva Films ukuthi ngizongithathela ama video nama pictures omcimbi wami. Umcimbi wami it's about umkhehlo or umemulo sort of and nezbizo. Ngoba senizwile ukuthi ku2 osuku lodwa nalana kufinywa ngendolwane yonke into ikhona ke bezocela ukubuza kusizanele ukuthi ke ezumndeni ngoba uhlangene nje kukhona nomkhulu uzizwe njani banjiswene obhudi benza lapha nalapha ukuthi usuku lakhe bempumelelo. What I can say is that I'm so excited. I'm very happy because my family, they are so supportive. Actually, my dad and my brothers, my sisters, everyone, they are supportive. I am so happy. Ya nganza ukuthi abanizwile uSizanele ukuthi uthi uhappy kakhulu engizokubuza ukugcina kuSizanele as abantu laba abazayo abazofika la ekhaya bezombathisa uzizwa kungabantu abanjani be right for wena or abantu enibambisene nabo kakhulu senihambe iminyaka emngakanani nibambisene Sizanele. Alright ngathini noma ngasise isikhathi eside kangako kodwa hayi cha khona ngiyazibona bhuti ukuthi ngikhethile and nami futhi ngikhethwe zikhona iphelele. Ungane yakwethu. Ya sibonge kakhulu osukwini sisazoqhubeka sinosizanele simbuke la khona segqokile ngoba umbona nje manje ukuthi ubuhle bendalo khona usazoqhubeka ke eyogqoka uSizanele simdedele and thina nje eKalamva Films sabuya ngoba simenyiwe sisazoqhubeka futhi nokuhamba igceke lokho bathiwa sihambe yonke indawo yala ekhaya. Sizanele siyabonga. Thank you so much. Njobe ngishilo ke babukeli igama lami kusibongiseni wakamthethwa again sengibuyile la ekhaya ngihlangane nobhudi babhizi nenyama siyabona kumnandi yonke into osukwini saqala sesekuseni nomosa shaka kamnandi ngizohlangana nobhudi ke ngimbuze igama ubhudi uba igama umkhululo ngabuthelezi khona la enyameni. Ya ubhudi wabuthelezi khona la enyameni sesizwile babukeli emakhaya so sobuza ubhudi ukuthi njengoba kanje namhlanje la ekhaya uzizwe njani uzizwa like injabulo ingakanani entenzeka ekhaya la esikhona nje manje endaweni yasentseni ubhudi uzizwe njani? Awubuza ngempendulo ngijabulile umhlolo ngane yakwethu. Wa bekunjani nje osukwini kubanje inkomo khutshwa inkomo kubhizi nize size kufela isikhathi sekuhlathwa nenhloko bekunjani bhuti?
ya khona kube usuku oluzima kakhulu ngoba nje kuthatha isikhathi ukuthi kuqoqwe izinto kuhlanganiswe izinto ukuze kufike lesikhathi kodwa ke hayi kusebenzekile ngoba nakusezowafika kulesikhathi esinje ukuthi sesihlahlela ihloko. So abantu yini nibalindele abantu abangakanani so yini nilindele kubantu for ekhaya nenhlonipho abangibona ikhaya lizothile umuzi omkhulu kakhulu umuzi so umuzi wasekhaya yini nilindele kubantu ukuthi befike bebangakanani nilindele ukuthi beyenze njengomsindo everything nje enilindele kubantu namhlanje ekhaya. Ngokuvamisile kuye kufika abantu bendawo nje abazo-attend umcimbi makusuke kunomcimbi la khona kodwa-ke namhlanje kuzothi ukuhluka ngoba bazobe bekhona bendawo kufike nabakhwenyana futhi laba bazokwenza umsebenzi. Ngoba senizwile-ke mabukele emakhaya ukuthi uthi ubhuti la ekhaya angazi noma ngizosomdala noma umphathi nendawo uthi kodwa la ekhaya kuzobafike abantu bokuhamba abasuka kude nabantu bomphakathi esibalindele shuthi abasondelene bakhele umuzi wala ekhaya ukuthi bezobungaza kanye nathi so ngoba sikhona namhlanje siyabonga futhi ukuthi umsebenzi naye ngapho uyawuqhuba umsebenzi kasisi ukuthi uqhubeke ube impumelelo ube into enhle umndeni ubumbene uhlangene. Siyabonga kakhulu bhuti. Siyabonga. Sesiphinde sabuya igama lami kuSibongiseni wakaMthethwa awusengime nomkhulu lana nibona nje umnikazi waleli ekhaya lonke umuntu ongamele yonke lomuzi ubone umuhle kangaka umkhulu somazi igama nesibongo sakhe ukuthi umkhulu ubani mkhulu nawo babukeli. Mina nginguhloniphizwe Buthelezi. Ya umkhulu useshili igama nesibongo so besocela ukwazi umkhulu ukuthi sisenzani la namhlanje kungani kwenzakalani sichazela ababukeli umkhulu ezisifikile nathi sivakashile emndenini la ekhaya. Cha esihlangene ngakho kumnandi kakhulu kuhle ngemulisa indodakazi yami uZanele futhi iyembesa khona namhlanje. Umkhulu Buthelezi yena uthi ilento imphathe kanjani uma ingane yakhe ikhula eyibuka ikhula ingane eyenze kahle kwazi kwafika lo suku noma kwenzakaleni kube khona ingqinamba empilweni ngoba phela hlezi ikhona ingqinamba empilweni umkhulu awusithatha usibeke. Ngokuba kwenzeke kanjena ingane yami izofika lapha ngemulisa khona kanje ngingakaze ngicasuke ngingakaze ngibe njani kwasekukhuleni kwayo ngizibona nginjengenkosi ngikhululekile ngibusisekile ngayo ngendlela eziphathe ngayo. Ngane kwethu niyezwa lapho ke emakhaya ukuthi umkhulu ubusisekile ujabulile ngithanda ukuzwa umkhulu kokugcina ngifuna ukuzwa kumkhulu ukuthi kule minyaka kanawo manje mayibona izinto zenzeka phambi kwakhe ingane zakhe ekhulile ziningi umndeni omkhulu zikhulile ingane umkhulu uzizwa enjani uNkulunkulu ukuthi amgcine unyazi lwezulu limbeke kule minyaka kanawo manje ukuze abone izinto zenzeka emndenini wakhe nasenganeni zakhe nakubazukulu uzizwa njani mkhulu? Ukufika kulesigaba sokukhule ngikuso ngizibuka igigaba negigaba ezangaphakathi emndenini nezangaphandle nje mangihamba ngibuka kubantu mase ngifike kulesigaba sokuthi kuba nje ngizibona ngibusiseke kakhulu ngimbonga uJehova ngokwenza lokho angathi namsanga ngibeka futhi ngiqhubeke ngibone okunye ukuhle kwezingane zami kwenzeka. Umkhulu bese echazile icelela inkosini ukuthi imnikeze insuku ukuthi ebone more nakubazukulu nesizukulwana sakhe umkhulu zenzeke izinto adle ithukuthuku zakhe umkhulu la ekhaya kuyabuswa ke inyama kufinywa ngayo kwenziwa yonke into la ekhaya ayikho into engenziwa la ekhaya ngoba okwesibili ngifika la ekhaya kodwa enyameni cha banawo umona nenyama ngabe kunamanga mkhulu. Ikubo kwayo lokwasukela kubaba ube uhlaba usikisi khona la kuyaziwe endaweni nathi lana u1 sifaka ngoba kunje sifaka from 2 up ngane yakwethu umkhulu okugcina abafana bakamkhulu noma ngizothi ingane zamkhulu zabafana ngiyayibona ziyasebenza ibambisene uzizwa unjani mkhulu kuba nomndeni othula othe do ibumba emzini wakho omkhulu kangaka mkhulu owakhile? Kungithokozisa kakhulu lokho kungenza ngizethembe ngisho endleleni noma ngihlangana nabantu ngingazenyezi ngoba ngiyazi ukuthi basuke bezibona kanje nje bese bebona ukuthi konke lokhu kusuka kimi nami ngiziboneke ukuthi ngihloniphekile ngalokho izingane zami mayikwazi ukuyithoba zingithobele zikwazi ukuhlangana.
Mkhulu, yini oyifisela ingane lesingawo namhlanje ukuthi empilweni ibusiso enika zona ezibhekwe emshadweni wayo ngoba makuqedwa ngalezi khozi namhlanje ikuphi oyipha khona ibusiso mkhulu ozipha ingane nje? Nginika izibusiso zokuthi ingiphathe kahle kuze kwafika la eNagamu. Ngiyazibona ke zaButhelezi izibusiso seyibile khona angathi ke seyingaba khona neza kubonga umkhwenyana ke ukuthi baze bagugelane nomkhwenyana bebe ngaphezulu kwami beqhubeka belokhu bephathane kahle ngoba nabo sibabona baphatheke kahle manje ngoba isiyazi ya nomntwana nangu uqinile uyaphila bakhombisa khona ukuthi babantu abangase bawakhe umuzi ophefumulayo. Ikalamva Films siyabonga mkhulu ukukhuluma nomkhulu sifice nje nomkhulu egcekeni osemdala umnikazi walomuzi wonke. Ikalamva Film ke siyabonga kakhulu ukuthi sambe sesafika endaweni yasenseleni la eMkhamangwe ukuze sikwazi ukuthi sibungaze nomndeni wala ekhaya. Siyabonga kakhulu sibongisana kwaMthethwa saqhubeka nenhlelo zasemini sahamba kusesekuseni ngane kwethu siyabonga kakhulu. Alright ke mbukeli ngiyathemba ukuthi uyawuthokozela umcimbi wentokazi uZanele Buthelezi. Njengoba usubonileke uSibongiseni ubehambe ebuza emndenini ngosuku ukuthi luhamba kanjani nanokuthi inhlelo zimi kanjani. Njengamanje mina ngizokuthatha nguse straight to amazwibela Umembeso la khona okheswa sebefika abakhwenyana bezokwembesa umndeni kaZanele Buthelezi. Sizobuye sibuye kuma interview uSibongiseni uzophinda futhi asithathe asise kwabanye ehlobeni nakubangani abakhona ababungaze umcimbi abazobona isihlobo sabo okanye umngani wabo okanye umndeni wabo okuZanele Buthelezi kanye nomnyeni wakhe ukheswa. Njengamanje mina ngizokuthatha nguse straight to amazwibela Umembeso. Asambeni siyobona Umembeso.
Domanga
Siyalibingelela ke makhayiswa basemzini. Ninjani empilweni? Cha, nathi sizosho khona ukuthi siyaphila. Noma ke phela amabali bakhona kodwa siphilile. Nihambe kahle.
Siyabonga ke nathi ngoba nathi silale kahle savuka kahle angathi sekuyakhona impela ekulungeni mase sisonke endlini eyodwa sizule siqalaza ukuthi abafike siyabonga ke nathi siyathokoza. Forward. Khululekani. Khona ukuqala ubuhle sikubonayo la kunamabala khona koshenge sicela ushwele khona. Yeah, sure. Thokoza ukwemukeleka ngaphakathi koje. Yeah. Siyabonga nathi. Amen. Akasekhuluma emadleni nesiqoqweni. Amen. Nina bakoshele njengoba sasiqalele indlela kwaze kwafika la nicela khona impahla sithi-ke namhlanje sizithile le mpahla enaniyicinile yeah Siyabonga. Bamehlelelo nisonga. Hayi, ngolo wekhathanzi. Ngiyabonga. Nangendlela ophetheke ngakho. Kwanze ngiyaka. Hawu, hayi. Sokuhlangeka sinake.
Cha bantu basemzini sizototobisana nje empeleni engqololweni enanikhipile zonke hayi zabe sihle kakhulu lesi ngiyasibona sihla inkinga khona la ilokho ukuthi-ke amasiko mhlawumbe angasadidane kangakanani. Kukhona le mbuzi le okuthiwa isikhwehlela sikababa ethothelini le efike before ngabe bisilezwe yini ngoba ngokwethu kuyilindela suke siyilindele namhlanje. Yeah. Igcwalisa isibalo. Yebo nazi khona. Ngisho ukushela abasebenzi no. Yebo. Uyani ushishiliza kashishi lo nduku azimshayanga zasha uJoji Bale. Isipoke sabhuthe mina ephoneni lesivuthe ebusuku. Indaba oyibuza kwabaseMaidonov. Uyeke lo. Bekuhle, kuhle udidi umthakathi. Awu babeqisile.